Yo, Zala hle. Yo bekumnandi esontweni umzilo lomfundisi la makapteacher. Bengibhoreke lapha emuva. Ngikhathele. Yo bengidinekile hle mawuza lutho. Ngithi ngisaba singithi ngimamela anyizwa lutho ayikho into engenayo kodwa ke yena uyayikhuluma ke yazi iBhayibheli. Injomile ke sependa nami ngiyaqala nje ngisodwa. Hayi. Yo sakhuluma njalo Nje ke. ukuthi ngikhathele. Kunento esafuna usixoxe ke mzala besafuna ukuthi siphume lapha esontweni vele umfundisi uyaphapha ke namaza ngithi njani. Bese ngiyasibiza simisa. Hawu phela angithi manje yazi lento le yama Illuminati nani. Illumina. Imali lezo zinto lezo. Ngizokukhombisa woza ngizokukhombisa mzala. Ngisizolungisa. Lento le bathi drawing nje. Ngingana ukubonisa ukuthi wanje. Mhlawumbe uzayazi. Ukuthi Hayibo. I'm sure uyayazi So hayi uzongisiza. Hayibo. Lento yenzayo. Siza. Gami. Besathi sisacula hayi besapractice. Besapractice yini? Hambani. Ningizile ukuthi ngitheni? Siyakuzwa mama. Hey baba, lezi zinto zamadivani sezidumile nje la. Umhlaba wonke. Umhlaba wonke ezikoleni. Wonke nje. Lungile seshintshile manje uthunqela. Lungile la ke umuntu okumemeza ahlala phansi kana. Hlala phansi. Uyasokolisa wena. Angithi la umuvu wabo ngokubukela nje. Anamudimoni. Into zamadimoni. Lungile. Mama yazi. Ayambiza futhi. Akekho umuntu obizayo Lungile. Buya la. Asizokwenza ngalo. Ungayiki ukuvula umnyango. Amabheke festival ngiyanda ukubheka ubuye uhlala phansi. Hayibo. Lungile. Ayisa. Lungile. Lungile. Yini ma? Lungile. Asimthathe somlalo sombeka lo nto. Okay, baba uyasinda Lungile. Ngiyaphakela. Yini? Lungile buka kanyama. Baba, umsindo wani ngizwa lapho nje? Lungile. Umsindo wani? Hayo. Mama vuga, mama.
Yona labhalena labana. Yabona bana babathu babenzi. Hey! Vai. Sikhulekile. Singathi Jehova bawethu asebasolo ngathakathekela laba bathi bengakhokhe baba asebasapha baba sengena kulelo bose Jehova baba silo ukuthi baba besiyongena singathi nawe. Hey. Biza usosobala ngibiza umphele ngibabiza bonke abasekhaya. Igama lami lasehlozini udabu kamanzi ngeke bangenze next labantu. Bonke lokhu kunqola engokuphethe ngizokushiyana olungelo emhlabeni noma bangathi ngifa abantu bayangiplanela. Masibuyele kuye. Emo. Come in, emo. How, baby? How? Thanks for coming. How? It's been a long time, my boy. Hey, long corners. Hey, Shinzima, which has lended a lay. Hey, Shinzima, Shinzima. Hey, you're peeling young and shanks and peeling language. Kono right? Hayi ngiyajabula mo right. Boloku busy ngalivela ungazi ngezikimi ngisheka bakufuna wena. Uyabaza abazali banjani uyazi. Abazali konje lo mama wakho lo ngimkhohliwe. Onda ngikhumbulile. Hayi nzima ngikhumbulile nje. Yey, wenzakala la? Umyanga. Sekaze. Nice. Ufike na ngicathulo la. Ubruku. Nice. Ma, ngikhohliwe mus. Wafika uzomenzela umsindo yini inkinga yakho kanti? Angithi ngisho ukuthi ngikhohliwe. Nese, askisi. Ya phashasha. Sengiliphuzile igazi. Shuthi la ukhona. Usuvukile. Vuka nakhunyeza. Yamuzwa yini boko? Lungile.
Nkosi simakade Jehova wabethu asemazulu ngatangata. Yeza lo mlingo simakade Jehova baba. Ngena baba. Yohola baba mo, yohola baba mo, yohola baba mo. Ay Jehova tetelela Nkosi na umlingo baba yeza Nkosi Jehova baba. Kulekani bogogo kulekani. Osibakade Jehova baba wethu asemazulu ngatangata baba tulela konke baba sinene baba dala umlingo baba sifuza baba konke baba sibakade Jehova baba Nkosi. Khona moya wahle yasho ukuthi unomlingo hani bantwana bomoya ufuna ukuthi asenenza kahle lezinto zini sesihlangene nezosiningi ingekho umuntu akuwe ukuthi umuntu amambisile bayombethela kubi Ngiyakuzwa nami sengiyasinda mkhulu. Thokozani siyabambile sibeke emuva asifika laphaya siyamqwebha ulungile simthola lapha emfuleni sosebenza ngayo impela emakhosini yokuza kwenzenjani Ngiyasindwa ngiyasindwa. khuluma siyakubona Ngiyasindwa yebo khuluma phela siyakubona yebo kwenzeni kunesinyama khehla. bibela Angisindwa khehla. yebo phela Hamba ngibona izinto khehla. yebo phela ndawo ay Setbamelo, oh yeah. Hey, hey, ay, hey, asana bami, hey, uNkulunkulu uyahamba sincede, samlungile, Yebo sekunjani? sabiyeni, hey, hey, elihlale lele nalo laze lagcwala umoya omubi, hey, Thela abantwana bethu hey, ngihamba ngimuzwa. ukona la, Ngihamba ngimuzwa. uyamuzwa nami le, Ngihamba ngimuzwa. lento engizwayo uyayizwa, Hey unzima lo mntwana. namuzwa bokhokho, Hayi unzima lo mntwana. manje-ke siyoyivikela ke le ngane yabo, Oh Josh. sihamba sibe nayo, siyosebenza habo lapha emfuleni, Yebo kunjalo. u-anti, Nkosi yomvelo. Besiyama baledi wa loka wa kile kwa shani mulimo afanya kwa kile kwa national parliament ni family kwa kile na kwa nyama la honta kwa mulimo kwa family kwa kile kwa na kanta kwa kana hata landa kwa mulimo kwa family kwa mama kana kwa na kwa nyama lo tisa kanya le sidi mulimo kwa kile kwa honta kwa mulimo kwa mulimo kwa mulimo kwa landa kwa mulimo kwa to mama ya wa ni sa ai Kwesejani Hamba ngibona mkhulu. kwesejani Hayi lo mntwana unzima. Ngoma nathi futhi Hayi unzima lo mntwana. Oba nani Hayi amanda silwane mkhulu ngabe siyasho yambhekisa mkhulu. Ngibona silwane sandoda phezu kwalo mntwana. Hayi uyasinda lo mntwana. Lobani lento lena sawena sikipe khona manje emsabe Sake manje kulo moya lona mubi lona lo mntana lona iphume khona moya omubi gogo wena bonani lapho gogo ubonani lapho gogo lesedi yini into eyibonayo futhi lo mntwana yebo Bona nto. Bona mahetla ngahaye mo. Hore fela ke re fela. ya Ha ke shebisisa hantle. Motho a utlwa ditse wena. Ke motho wa kgale. Man. Ayubiba motho.
Vale, re beha boka ya botsolo modimo le kasheno alfa omega. Ntate ka le rapella le gabunyane le nang tate ne sa modimo le fatshe modimo mata ka le tsa hona moya dia bolo se moya mo be konyana le modimo ona. Le ntsa le dimo ona le na le ka ga moya wa hae ntate me sa modimo le fatshe modimo mata modimo sa tsene ke le thoke tsolo mo thusa ntate. A gadua ile yana go nana me sa modimo le fatshe modimo mata o tsile me sa ka ga sa tsa ho ntate modimo mo modimo. Lo no tsa ka mata ntate hona jale me sa mata tsene ka go bodisa modimo wa kgaleng ya botsolo modimo le kasheno alfa omega. Boss, wala sa rapile. Ne ke rata